Sigxeke safaniswa nobulwane isigameko somzukulu okuthiwa ushaye wabulala uninakhulu ngemolontshisi ngoba edinwa ukuthi umfakele incwadi yesivimbezelo sasenkantolo. Uninakhulu ekhala ngokuthi uyamhlukumeza ngomfuna imali yempesheni. Lesi sigameko sishiye amalungu omphakathi ebambe ngezansi senzeke ngesonto emqubeni enkandla. Unkosazana Bawinile Magwaza oneminyaka u-35 uvele kafushane enkantolo yemantshi enkandla uyamaniswa necala lokutholakala kwesidumbu senkosazane Thembi Ntuli oneminyaka u-84 sisedanyini legazi. Ngokusho kwenkosazana uNhlanhla Nzuzo ilungu lomphakathi bathola ukuthi umsola ubehlala ngokuhlukumeza uninakhulu emshaya efuna imali yakhe yempesheni maqeda ayothenga ngayo izidakamizwa. Uthe-ke kuyashaqisa ukuthi lo mzukulu angabulala uninakhulu wakhe omkhulisile ngemali yakhe yempesheni. Okusizwa ubuhlungu kakhulu ukuthi kuvela manje ukuthi ugogo ubevele-ke engahlalisekile kahle nabazukulu bakhe ngoba-ke ubehlukunyezwa ngomsola. Le ngane-ke yashiya isikole iphuza kakhulu-ke utshwala, ibuye ihambe kuyohlala kwezinye izindawo, ibuye-ke izohlukumeza ugogo wayo. Singamalungu omphakathi sizwile ubuhlungu ngoba-ke kuvela manje ukuthi umsola ubevele ehlala ngokumshaya umuntu omdala. Isigameko esingalungile lesi futhi-ke asamukelekile emphakathini esiwakhele. Okunye kokuzwisa ubuhlungu ukuthi ugele lomkhuba ebuya koninalume bakhe ngoba ugogo efake incwadi yesivimbezelo maqede kwafika amaphoyisa amyalela umsola ukuba aqoqe noma aqoqe izimpahla zakhe ukuze ayobekwa lapho ezalwa khona ngoba-ke ugogo ekhala ngokuthi usekhathele-ke ukuhlukunyezwa nguyena. Ngokusho-ke kwabanye abazukulu abakhona-ke kulo muzi bathi ulayishwe evenini amaphoyisa elokhu eyalezela ukuthi-ke kufanele balungise amabhokisi okungcwaba. Uyabuya-ke kuzophuma isidumbu, kusho unkosazana Nzuza. Iphephandaba Ilanga-ke lixhumana nonkosazana Mdungu oyindodakazi kamufi futhi owenqabe waphetha negama lakhe. Ushiya ngalazi-ke kuleli phephandaba elibuza ukuthi-ke lingena kanjani ezindabeni zomndeni wakuwo. Imeya yasenkandla umnumzane Mbekiseni Biyela ithe-ke iwutholile umbiko ngalesi sigameko, ithe izohlangana-ke nomndeni wesisulu okuthola kabanzi ngemininingwane. Umnumzane Biyela uthe akufanele bahlukunyezwe abantu abadala emphakathini abahlala kuyona. Mina-ke wey'ngane zakwethu ngifisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uzokwazi uthole zonke izinto engiyiphostayo kuyona-ke le channel yethu ehamba phambili. Mina-ke ngumsizi ufana phansi dozini mhlawumbe yalingana sengiphuma kanje.